Siyabonga batwana benkosi yezulu nomhlaba. Ngibonga ithuba ngelinikwayo njengamanje. Noma ke mina ngasafakazanga ngomntwana wami kodwa ke kulungile. Angisho ukuthi ngithini. Ngibonge labo asebethe bafakaza ngibalalelile. Nalabo athe baba nenhlanhla yokuthi abaphe imali ngiyababongela futhi ngithi inkosi babusise. Bese kuba khona labo akade beyitsheleka. Ngithi kulabo akade beyitsheleka. Hayi. Akekho phela onelungelo ukudla inyoni zabantu abami ngikhona. Ama-charges. Akekho onelungelo lokudla izinyoni zabantu abami ngikhona. Wena wazi ukuthi kade kutshelekile ngikhona. Ayibuyi imali yami. Loyo kade emphile ngiyababonga. Bakhona abafonile bangitshela ukuthi mina wangipha imali engaka, wangipha imali engaka, wangipha imali engaka. Ngababongela futhi. Ngoba babephana. Kodwa wena otshelekiwe buyisa imali yengane yami ngikhona. Imina kuphela enginelungelo lokudla inyoni zabantu abami. Hayi wena. Cha akuhambi kanjalo. Badwana benkosi ke siyabonga bangcwele abahle enkosini. Noma ke seshilo umphathi lihlelo ukuthi ke abangala bazosala khona la. Umsebenzi kawuphelileke phela eqinisweni. Ngoba umntwana sesahamba naye ke futhi besimcelile ukuthi asize naye la uzoqhubeka lenkonzo isiqhubekile. Sekusele inkonzo yodwa ke manje yokuba siyombeka endlini yakhe yokugcina. Ile yokuphela ke nje manje umlenze ososalele. Engikholwa ukuthi ke njengoba umfundisi wenkosi eqokiwe ezulwini uyena onelungelo manje lokuba afika futhi ame phezu kwakhe. Ebese mfundela lencwadi phela efundwayo. Ngani? Ngoba ngiyamazi ubhabhatisiwe. Mhla kubhabhatisa inkosi yesizwe uZungu, kwaphuma uZungu kungena yena. Ngakho ke balulekile ukuthi umfundisi ame phezu kwakhe ngale ncwadi yasezulwini, amcelele lokho azamcelela khona, asibongele ngokwetshelekwa kwethu ngoba bathi setshelekile phela, okade setshelekile sethathe okwakhe. Ilokho bantwana benkosi engikucelayo. Usekhulumile umphathi uhlelo ukuthi abangala bengasala ngala, bese kuthi ke labo abavunyelwa umoya ukuya ngala phela siyobona la sibeka khona ithambo lethu. Ilokho ke bangcwele abahle enkosini. Angikhohliwe wena okweletayo khokha. Khokha wena okweletayo. Ngiyakusiza njalo ngoba uzakuludla unembeza. Uzakuhlupha unembeza. Akasekho uBK ngatsheleka. Oh, mina ke yena ngisazovalelisa ekhaya ngizakucela nje manje ukuthi asihambe ke bengicelile sizaneno sesiyahamba naye ke manje siyobeka endlini yakhe yokugcina. Amen. Besicela okoletile abuyise. Ubaba ukhona nje mayekuphunywa ekhaya buyisani. Emsakazweni kuhamba kanjani? Siyabonga umuntu umfowethu besomahlaya. Good night my brother. Obekweleta uBK akabuyisa imali kaBK abemboleke yona, kuchaza ubaba kaBK ubaba uMchunu.